Uzamile bandla shape ubafolana bekile izinto ezinhle wasebhala nencwadi. Sawubona Mayeni, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Ngiyabonga kakhulu ngokuzinikela kwakho ukuthi sihambe le ndlela ngesikhathi sami ukuthi silungise indaba yesithembu. Ayibanga lula, kube nzima kakhulu kodwa sikwazile ukuthi sibekezelelane njengalo mndeni saqhubeka saphambili. Khona okuhle engikwenzile, khona okubi engikwenzile, kodwa ngiyafisa ukuthi ukhulume kusenhlizweni yakho sikwazi ukuphumela ngaphesheya ekugcineni kosuku siwumndeni. Ngiyafisa sakhe nomndeni siphume sikwazi ukuya phambili. Yimo wakho uMusa. Lo muntu othi angikhuluma inhliziyo yami uzowuthi besuka bethi 1 umkhuluma kabi, 2 umenza umuntu omumbi yena akhohle ukuthi uyena ongisuse lapha. Wathi angizokhuluma lezi zinto lezi, ngisukele ngizithulele kwami, wathi angizokhuluma indaba la. 3 uzoba mumbi ke, uyokhuluma ke manje caca ukuthi ke uconsa namathe ekhaya ukhuluma le ndaba. Esekuqulisa ke manje sobuyile ke nansi ngiyadivana ngidine nje kuyona yonke lento yalencwadi. The reaction Gamayeni to the letter and the gift is just cute as well. At least unlike Umangwabe no Makumalo, she actually read the letter. So at least that fun. Her reaction was just cute. She was appreciative. She said, Uzamile, Uputi. I get who said it was after what told my Mercedes, it was also Zamile. Hi, anyway, yeah, so ngithandile ke I reaction ayakhe towards the gift in the letter. But she did say ukuthi endaweni ye letter ucikwa ile part le ethi khipha kusenhlizweni ngoba after basokhiphile kusenhlizweni uzolandwa emakhoneni ukuthi wena wathi of which after le ndaba le already kuyajoke manje ukuthi wathi uyabona ke so and ke yena vele uMayeni into eziphuma emlomeni nje ihlezi ishisa. I get what she's saying. Hey Azin, emndenini wakamseliwe. Guys, please like the video, please subscribe to the channel guys, please subscribe to the channel. Ngicela ningisize nje ngireach 1000 subscribers. Thank you.